Manje uthini wena njengoba uyibona information ekanje siyahamba siyakibo labantu noma ubuyele endlini yolala awusiyami. Asiyekiwe awushami ngeke mina ngize la endlini ngimntwana usala yedwa abantwana la awushami. Asishona kuwe lo mjida yabo. Bafethu nayizwela uma out usini ufuna ukuyibona direct ngilana bafethu. The sun is out ngijulukile ngimanzi nte busy doing these investigations for you guys. Please make sure ukuthi you subscribe on this channel because I'm out here ngiyashiswa ilanga rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani awuthami. Are you sure? Isho awuthami. Usho? Yebo namuhla ngalali umntwana solo yakhala umntwana varivathi umama umntwana akekho. No bafethu nayizwela uthini uma out. Let's go. Asambe awuthami asambe awuthami masinyane mfowethu siqale ngayo yabo. Let's go. Ngiyakuzwa. Siqale ngayo awuthami. Yabona manje nani imoto mozosishayisa emgaqweni yabona nawo. Ngiyakuzwa awuthami. So ngitshele uthi unesikhathi singakanani ujola nalo my sister? 15 years ngijona no my sister.